Intokazi yaSolunde yazakhela udumo umemeza emavidiyweni laphana ku-TikTok igcina ixolisa izehlisa la ngenkulumo yayo eyedlulisa amavidiyweni ayo adlule ngengoma kaMthandeni noMawhoo. Kanti-ke uMawhoo ugcine eveza ukuthi cha, engazi ukuthi uxolo lakho luyamukeleka. Kanti-ke yagcina ngokuxolisa kuMawhoo ibisixolisa nakuLwa. Yaxolisa futhi naku-Mr Cabanga. Ngixolisa kakhulu nakuMthandeni ngesenzo sayo. Njengoba-ke abantu abaningi bese beyijikela laphana-ke ku-TikTok beyi-block. Kanti-ke intokazi yaSolunde ithe uma ngabe ichaza yathi. Sanibonani wengane zakwethu, ninjani? Usiqondile Dumisa lokhulumayo la TikTok uyibiza ngentombi eSolunde. Ngoba kulesonto namhlanje ngithe ake ngikhulume. Ngibona ukuthi abantu ngicabanga ukuthi nemoya kubantu sithe ukwehla because kuleli viki esisuka kulona hayi South Africa bafethu ibivuvuzela imoya iphezulu. Okay, bafethu kulesonto namhlanje ngithe ake ngithathele lithuba leli ngizosho ukuthi lento engikhuluma la isuka la kumina ngaphakathi akazi ngize ngiphoqe umuntu into nje isuka kumina ngaphakathi. Guys, kunengoma la kaMthandeni ekuthiwa igushi aka-feature khona uMawhoo. Bafethu ngaleya video leya ethi inkinga uMawhoo engayenza uxolo uMawhoo. Guys, ngiyaxolisa kunina nonke naye futhi uMawhoo ngiyaxolisa kuyena. Bafethu mina ngihlezi ngicokola and ngithe ngithinta uMawhoo ncola kwami hayibo South Africa yonke mfethu yavunguzela South Africa yonke. Ngiyaxolisa kubathandi bamaskandi, ngiyaxolisa kakhulu mina ngintombazane nje ihlezi ncokola kakhulu isikhathi esiningi. Ngabona ukuthi ivideo yami engayenza abantu abaningi bathinteka. Okay bafethu, ngiyacela ukuthi ningidlulisele ukuxolisa okanye unesibindi angimentionele uMawhoo khona kule video le. Ni share guys le video le ihambe izifike kumnikazi wayo igcwala uTikTok wonke. Bafethu ngiyaxolisa ngalento engayikhuluma ngoMawhoo. Ngixolisa futhi nakuMthandeni. Mthandeni ngiyaxolisa mfowethu. Mina nje ngisasengane efunda ngamaphutha akhe. Izinto eziningi uthi mawuzenza nje uyingane usukungabona ngithi. So ngithe mangibona ukugxekwa kwami la ku-TikTok kuthiwa hayi uyathanda ukwenza i-content ngamagama abantu. No guys, ngiyaxolisa. Ngiphinde futhi ngize kulo mjida lo Mr Cabanga uNkulunkulu. Bafo ngiyaxolisa kakhulu. Mina bengidlala because ngabona futhi nendlela ucommente ngayo ukuthi uyabona ukuthi ngiyadlala akazi ungithathe serious. Noma sekuthiwa ngiyablockwa ke ngoba amantombazane futhi into engiyithanda amantombazane bengiblock akubona abafana. Insizwa zakithi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nakumantombazane labasalile ngangiblockanga but most yabo ngisho ukuthi amantombazane abafana nje chu kazi beze bengiblock abafana. Okay, ngiyaxolisa bafo ukuthi ngixeke indlela nawe oyiphushela ngayo i-content yakho. Ngiyaxolisa ukuthi ngikhulume kabi. Ngiyaxolisa bafo noma sengiblockwa wena wazi ungiblock. Kazi ungiblock because u-understandile ukuthi no lengane le iyadlala. Bafo ngiyaxolisa nawe kusisi Mawhoo. Ngiyaxolisa. Hayi ke ekalwa angazi ukuthi ngenzeni lokho ngempela ke kulwa. Angazi ukuthi ngenzeni. Ngiyabona lapha ngiyasendela ama-screenshot kuthiwa uLwa uthi mina ngamthuka nanini uLwa ngimthuka because mangathiwa uyahamba uya kwi-profile yami uzobona ukuthi uLwa angimthukanga. uLwa mina ngathi mina ngijola nokalakatha ishinga lensizwe ehlamahlama. Then uLwa wasethi yena wasewazi ngimthukile ngambiza ngehlama. Akazi ngize ngikwenze lokho. Nakhona ke futhi ke le ndaba le yami noLwa isuka kude. Mina ngathola i-call from uSaliwa wathi ucela ukuthi sipush i-content because la ku-TikTok kuthulekile. Ngibangisane mina noLwa. Yena iphutha kalenze uSaliwa ukuthi engabe samtshela uLwa ukuthi mina ngizokwenza ivideo kanje. So uLwa uthe seyibona le video le yamphatha kabi. Yabo. Wayeseyitshela ukuthi mina ngimthukile in because wazowafona uSaliwa wathi awuyazi uLwa ususuke wayenza ivideo ngasamazisanga. Yabona kwasengilula like mina ukuthi ngidelete ivideo but ke naye mayebona sengathi ngimthukile. Ngiyaxolisa nakuLwa. Ngiyaxolisa kakhulu ningixolisene nakuyena. Ngiyaxolisa. Ebese ngiyabuya ngiza kunina ke maxeke.
Ngibuye nje ngize kumina Maxoki. Makuthiwa ayiblock intombi yaSolundi. Ayiblock. Uma sengingapha futhi emavideni ami, siyakuthanda thina. Ngeke nje sikublock-e. Uthola ukuthi ngala abantu ngibawonile uMustiyaba. Ayiblock nje ipheli iyayenyisa nje lengane. Ngapha siyakuthanda thina. Yo guys, bafethu nina umuntu mayengaphila nani, yo umuntu uzohlanya. So ngase ngathi decide ukuyithulela. Ayike ngize kulaba abangiblockile ngingenzanga lutho. Ayingenza kwethu ngithi ayike nina ke nje akunandaba nani. Anginandaba lokwangempela nani. Yenzani nje nikubonayo, iqhubeke nje ningiblock, akunankinga guys nani. Ngizothanda nje ukubonga kakhulukazi kulaba abasala babangakumina, bakholelwa kumina because babazi ukuthi yonke into esiyenzayo la TikTok sisuke singekho serious, sisuke sidlala. Ngiyabonga kakhulu bafethu nokwenza ivideo ukuthi ibe yinde kakhulu because besafuna ukukhipha lento la enhlizweni yami. Ngixolisa kakhulu kusisi Mawhoo, ngixolisa kulwa, ngixolisa futhi naku Mr. Cabanga uNkulunkulu. Ngixolisa bafethu. Ngixolise ke nakumina guyzini. Ngiyaxolisa Maxoki. Yo guys, ninomuntu ngambulala ephila. Bafethu, ngixolisa kakhulu. Ngiyazindlala kunina angithi shwele. Yazi niyawazi ushwele, ngithi shwele kanza wethu shwele. Okay, ngiyacela ukuthi le video le ngisaphuthuma emsebenzini njengamanje singilate. Ngiyacela ukuthi le video le i-trend futhi. I-trend. Bese beyibone laba abangiblockile ukuthi intombi yaSolundi isizehlisile. Nifake TikTok, nifake kuphi nakuphi. Ihambe nako Facebook igcwale libiza uKing Zoso ngoba ngambone ngipostile lapha ku Facebook. Ayithathe futhi le video le. Igcwale nje konke kuma platform digital. Igcwale gijime ni share. Ngiyaxolisa kakhulu. Mina ke ngiyanthanda ke kakhulu guys. Ngiyabonga.